Nezithulu zakuzwa. Iy'thulu zakuzwa, abantu ababengezwa bakwazi ukuzwa. Namanje ingani kuyenzeka, kuyenzeka nje. Okushunyayelwayo encwadini. Okushunyayelwayo encwadini. Ngokuba ilungile. Ilungile. Aba akabanga akabangafaki lutho. Uthi abangafaki lutho kuphi? Ezinyaweni. Ezinyaweni zabo. Wabalungisela. Wabalungisela ukungena. Ukungena kuphi? Endaweni engcwele. Endaweni engcwele. Uthe lapha kulokhu ku-Exodus, uthe uMose akenze njani? Ngoba indawo asondele kuyinjani? Thina ngoba silana sisendaweni enjani? Qhubeka ba. Nabagunda amakhanda. Uthi yena abagunda amakhanda. Bawazungeze Uthi baze emaceleni. bawazungeze emaceleni, ishaya isimoho. Uthini uNkulunkulu ngesimoho? Wakhuluma ngaso singafiki, uthini? Nabagunda izilevu zabo. Kube sekuba khona abagunda ama-channel O. Bathiwa ama-channel O, umuntu agunda ashiye lapha kube u-zero. Kukekelezela umlomo. Qhubeka baba. Ngokwephula Uthi imithetho. bonke abenza lokhu kuwukwephula umthetho. Nabangena nezicathulo. Bese kuba nabangena nezicathulo. Endlini kaJehova. Endlini kaJehova. Beyiphendula indlu ya Bayiphendula indlu yomdlala. Baba, siyacela ungibambele ngizohlala phansi. uMathewu 23:37. Jerusalema, Jerusalema. Omunye angibambele 101 ehlabelweni sokugcina, ivesi yokugcina. Uthi Jerusalema, Jerusalema, wena obulala abaprofeti. Uthi wena obulala abaprofeti. Anda ngamatshe. Uthi ngokukhanda ngamatshe abathunyelwe kuwe. Yimaphi ababebulala amaprofeti ababethunyelwe kuwe bebakhanda ngamatshe? Uthi Jerusalema, Jerusalema. Qhubeka baba. Kukangaki ngithanda ukubuthela ndawonye. Uthi uNkulunkulu bengithanda kangakanani ukubuthela. Qhubeka. Abantwana bakho ngaphansi kwakho njengesikhukhukazi. Sibuthela amazinyana. Sibuthele amachwane aso. Aso phansi kwamaphiko. Phansi kwamaphiko aso. Kusho uNkulunkulu ukhuluma neJerusalema. Uthi bengithanda kangakanani ukunibuthela ngaphansi kwamaphiko ami njengesikhukhukazi. Anivumanga. Uthi ke anivumanga. Bhekani. Qhubeka baba. Indlu yenu isisala nani. Uthi ke lelo linye iBhayibheli abantu abadala lithi indlu yenu senginishiya. Uthi bhekani ngoba senginishiya nichithekile. Ngokuba ngithi kini. Uthi ke ngoba ngithi kini. Anisayi kubona, anisayi kungibona. Uthi anisayi kungibona. Kusho uJesu, kwakusho uJesu ngaleso sikhathi eJerusalema. Uthi anisayi kungibona. Imuphi lo osalindiwe manje sefikile uShembe? Nize nithi ubusisiwe ozayo igama. Nize nithi ubusisiwe ozayo ngegama layo lenkosi. 101 ngihlale phansi baba. Jerusalema, Jerusalema. Uyabuya kuShembe, uShembe lo wayebhala lela Bhayibheli. Mina bengithanda. Lalela Bhayibheli lithe Jerusalema, Jerusalema, nasi ihlabelelo nasi.